nayi le bari le Ngisinikela kuwe baba. Ngisinikela kuwe shendele baba. Ushabarara okhakha uRonaldinho F-Tap wena uphetheni la. Kanti yini? Belasi. Tshelile wena ngathi ngizokubamba ngitheni ku? Kanti wena mfana yini inkinga Ngizongiza yakho? ngomfana wakho man. Ayithi uwe lo busy nemedium ulibele ushaya itanti la esibhedayo. Ngitheni? Kanti indodana ungenwe yini amadimonani lawa ngaka? Bheka manazini wena. Asenze kanje. Ngene ema-appini manje ungigaye inyoku. Enhle kunale phone angeke usayithola. Indodana. Shaya code. Indodana. Shaya code wena. Indodana ngicela ungilalele. Kunomqondo nesibonakaliso enginaso. Ngino connection. Connection. Ngino connection indodana. Ngisebenzisana nabantu abazi AI. Umsebenzi ngakutholela wona mina noma ikuphi. Ubuke kuumuntu ohlakaniphile wena ndodana mangikubuka ngikubona umuntu ongapho kwazi ukubamba ibhizinisi. Ngingancengo ngiyenza soft mara qhubeka. Ndodana ngikubona ungumuntu ohleli phansi. Osebenza phansi, oshaya ama computer, abamba izingcingo kube huyo khomba ngophakathi ndodana. Umuntu omkhulu ongahlonipheka ngisho efemini enkulu. Wow. So usho ukuthi mina like ngizosesibana bese like ngigcoka amasuit ngihlale lapha esitulweni ngiphuza ikofi. Bakubize ngoMr ndodana. Mr. Ngibazi bonke nabafundisi abakhulu eAfrika no Bushiri ngiyabazi. No. Alright wena pastor ne. Yenza kanjalo man dala ngifuna isibane ngithola. Mara manje flop kuzoba iCV angazi ukuthi ngizongena na. Khululeka ikhona intombazanyana lapha kwiCongress. Uyayishaya icomputer ngizokulungisela into zakho. Holy CV. Holy Pentecost. I know. Thank you pastor. Imake phela ndodana. Bengicela phela ukuthi unginike ifoni. Oh, bam. Uzosinda wena. Bengizoku shit. Hey wena, uzosha sikhogweni wena bastard.